Ayeye mashen mashi ayeye. Ayeye mashen mashi ayeye. Bafowethu ngizodlulisa nje izwi elilodwa ukuthi udadewethu uMangobese siyameseka, mfowethu uphakela umthakathi siyameseka, kodwa konke lokhu bafethu bengeke kuze kwenzeke ukube nina beningekho. Sifisa nje ukunibonga ukuthi nibe neqiniso from day one kuze kube manje ukuthi neseke lonke lolu hambo. Siyabonga ukuthi umfowethu uphakela umthakathi uyasho ukuthi ubehlangene nomengameli izolo ujike eStandard. Lokho sekuyisani ukuthi mhlambe upresident usezokwazi ukuthi ake asilalele nje kanye, ngoba njengoba nilana nizothi uhulumeni akanilalela.
namhlanje kunecala olihambayo ngento ethi ayicishe ihambiselane futhi nayo le esihlangene ngayo namhlanje isineza kamuva kwecala ikupho okwenzakalayo njengamanje senihamba ibanga elingakanani. Ngomhla ka-20 Agasti umuntu uzobe eselokhuza ese-High Court ngoba bangifake elokhuza enkantolo, kodwa ngiyafisa ukuthi ngikusho futhi ngiqinisekise ukuthi ama-bylaws ethu esikade siwaphasisa njenge-council athi wonke umuntu ngokwemthethosisekelo waseNingizimu Afrika ukuthi umuntu oqhamuka ezweni lokhuza la ngaphandle ezosebenza akube umuntu ivisa yakhe eshoyo ukuthi mina ngila eNingizimu Afrika ngizohweba. Umuntu akangafiki la asylum seeker bese ephenduka usewu-businessman. Ngakho ke ama-bylaws ethu sesiwaphasisile kwi-council and aclear ayasho ukuthi uma ngabe ivisa yakho ithi wena uzoba nebhizinisi edolobheni laseMtshezi sizokuvumela ukuthi ube nebhizinisi, but I can tell you ukuthi 98% wabantu abalapha edolobheni laseMtshezi bonke basuka emazweni akhe befika njengama-refugees ama-asylum seeker, kodwa namhlanje ibone sebehweba edolobheni lethu. Ngakho ke sizoqeda lokho, umuntu ufuna asivezele ivisa yakhe ukuze sizokwazi ukuthi sim-issuishele i-permit, ngoba akekho umuntu ozo-operator engenayo i-permit. I-permit ke ilokhuza umkhandlu okuyiwona o-issuishayo ukuthi wena ungakwazi ukuthi uyohweba. Ngakho ke before siphasise i-permit sizodinga zonke lezi zinto ngokwama-bylaws ethu. People who are hell-bent on spreading propaganda, and we know that's how they operate. So all we're asking is for the international media to tell the story as is. You know, we once had Al Jazeera come here, and when they saw that march, as you just saw it now, when the story came out, they said that we were hunting down foreign nationals, which is clearly a lot of bullshit. So we want you guys to be our voice as well and tell our stories as South Africans, the things that we're complaining about. I mean, every country deserves to be safe, you know. Every country deserves to know who's coming in and out. Every country deserves to have the people of that country serviced. And for the longest time in South Africa, we've had to put ourselves second. Yeah, it is Devon Network. I am from Southern and Davasa. Next to me is Colonel Robert Nechunda, who's a spokesperson for SAPS in the KZN. Colonel, your assessment of the day today? So far, we are quite pleased with how police managed the march. Most importantly, we are pleased with how marchers themselves behaved along the route. Yes. And we are hopeful that they will keep this behavior until they go to their destinations. We don't want to see what happened in Maritzburg 2 weeks ago, where after a march there was a splinter group which went berserk and a person was killed. We hope that they will keep the discipline when they go back home. With a number of marches that has been conducted by March and March, what make you, to have some sort of The program initially ukuthi nibhikishe every Thursday. That's Nika said. Sisizulu sengicela Thursday ngithini? for ukhozi. Uhlelo lwenu elihlelile ukuthi nibhikishe njalo ngo Thursday. Yeah, I think it's the only way, you know. We're not going to allow government to relax. Yes. Sorry. So ngolesine sesihlele ukuthi sizohlala sibhekisha ngoba siyabona ukuthi uhulumeni wethu uthathela kude. Ukuthatha ukuthi kuze bekwe khona i-deadline ukuze wonke umuntu aqala atatazele enze umsebenzi wakhe bakhiphe nezizumbulu zezimali. But into ebengiyishilo wasekuqaleni ukuthi ngi-understand lokukhipha kwezizumbulu zezimali engazi ukuthi i-event eyodwa. Akuyona i-event sisazoqhubeka nje akakazi ukuhlehla yabo. So ngibona ngazi ukuthi nje badlala ngesikhathi mabebona ukuthi sizoyeka. So njalo ngolesine sizobiza nje imiphakathi ihlangane noma ngabe kephi emphakathini baqale bamashe. Ngoba phela into emnandi la eSouth Africa ukuthi yebo uya apply for a march ngoba wenzela ukuhlonipha umthetho, kodwa kahle kahle ngokwe constitution awudingi ngisho noku-apply ngavuka ekseni uyimashele nje. Has just recently announced that every Thursday they'll be marching. Are the police ready? Would the police have the necessary resources to keep up with those marches that are going to be happening? We have been working for over a month now, monitoring marches.
We've got public order police who are meant for that, whose job is to ensure public order. So wherever there's a march, they should be there. We are all hopeful that they will inform authorities that they are planning to march on this day, at this time, on this route. Then we agree on it, then we plan accordingly. What we do not want is to see sporadic marches which turn violent. But if there are any marches which we don't know about and they are peaceful, police will still go and manage them. Ours is to encourage them that let them talk to authorities, sit down, plan the routes, plan the testing security, then everything will be fine. They've got the right to march. We, as the police, must protect them at all times. Africa, eventually the migrants of those countries need to also take responsibility for their decisions, because they're given an opportunity to vote. They don't vote, they sit here in South Africa and think life is breezy. So who's going to change their lives for them? People died for our country, they died in numbers, and we want that blood to not be in vain. It wasn't a death for Zimbabweans to run away and come commit robberies. And the one thing that I think, when you go to these places where they are assembled and you ask them, and I've noted a pattern where they consistently say that they were not working, life was not good. Why is nobody probing further on why you would go to a foreign country and stay there if you're not doing anything? What exactly are you doing to survive? That's what we want to know. But nobody's asking that. They want to know, have you eaten? Is your hair combed? Is your child breastfed? And we're tired of that kind of journalism. We want journalism that is going to allow South Africans or people outside to make their own decisions, to decide. Don't decide for people what they must think, Critics of your movement have said that you are scapegoating foreigners, and that the rhetoric developed by March and March. No, mfowethu, namhlanje usuku olukhulu lapho okuyisiqalo kahle kahle ngoba abantu bebecathi siphetho. Isiqalo ke lesi sokutshengisa uhulumeni omkhulu ukuthi yini esifunayo njengabahlali baseningizimu Afrika. Ngakho ke namhlanje njengoba kuwumhla ka-30 sisuke eMtshezi seza la ukuthi sizosupporta iMarch and March ekhuluma ngalento efunwa abantu ngoba thina siwuhulumeni sikhethwa abantu uma siyizwi labo, abantu uma kukhona izinto abayidingayo. Ingakho ke sila ngoba sizokhuluma lokho okufunwa abantu sebeshilo kwanele bathi bonke abantu abakuleli noma abaseningizimu Afrika abalana ngongekho emthethweni abahambi. Siyakusupporta ke kakhulu lokho ngoba kuyabuya futhi kuzoshaya thina komasipala ngoba ithina ehleni nalabantu. Uma abantu sebedinga ilokhuza i-service delivery, ngenza nje isibonelo, uma kuthiwa abantu badinga ugesi, labantu bangaphandle bawusebenzisa ugesi. Mind you ukuthi labantu njengoba belana bengaziwa singakwazi ukubabala, kodwa basebenzisa wona lo gesi. Uma ngabe abantu bakithi sebengasawutholi ngendlela ugesi, kanti ugesi usuphelela kubona labantu bakithi, kanjalo namanzi. Ake ngenza isibonelo, uma kuthiwa nananka amanzi umkhandlu wasothukela u-allocate abantu abawu-300 ukuthi bazothola amanzi. Sekunalabantu ke bokufika abangaphezulu kwa-300, igcine kusekuney'ndawo sengasakwazi ukufinyelela khona amanzi ngenxa yokuthi labantu ibona abawathathayo alokhuza amanzi ethu. Ingakho ke silana ngoba yonke lento ibuye izoshaya thina komasipala ukuthi asenze into ngendlela, kanti thina siyenza uthole ukuthi izinto seyiphelela nje la emoyeni. Kanjalo futhi namathuba omsebenzi siyakusho ukuthi laba ngempela abanama skills laba okuthiwa askas asinawo la eSouth Africa, asinankinga nabo, kodwa akwazi ukuthi umuntu asuke ePakistan asuke eNigeria athi uzokuvula i-tuck shop bese kuthiwa ilokhuza i-skillless, uzodriver i-truck bese kuthiwa ilokhuza i-skillless. Ngakho ke simile ekuthenini bonke abantu abangenawo amaphepha abakuleli ngongekho emthethweni abaphindele emakhaya. So as the city, do you have capable plans for that march of every Thursday? Ukuthi abantu bamashe every Thursday. Banelungelo lokumasha every Thursday. Noma bangamasha every day uma befuna ukumasha edolobheni. I-constitution ayisho ukuthi masha ngomsobuluko kuphela noma ngesonto kuphela. Wonke umuntu ofuna ukumasha eThekwini kumele nje enze i-application usho ukuthi uzohamba kuphi nendawo sikuhlalele thina umashe. So that won't interfere in terms of the tourism industry. Does the marching of every Thursday won't interfere with the tourism? Lapha eThekwini? Yes. Hayi
Nala beqhamuka khona kuyamashwa ayikho inkinga. Siyabonga baba. I know ukuthi Sorry, no, tell us I'm a journalist. No, sorry. which media house are you coming from? Okay, sikhuluma ne-entertainment. Sikhuluma ne-entertainment bro. Ngiyeza baba, ngiyeza Sikhuluma bona. ne-entertainment. Ngiyeza bona. Ungaphazamiseki. My worry is you seem not to care regarding the... Come again? You seem not to care regarding the concerns of your people. Seem not to? You seem not to care regarding the To care? Yes. About what? Of the concerns of your people. They are complaining about drugs being sold in your city, but you are not saying anything. No, but abantu bafuna ukuripota amaphoyisa. Wayezobuza mina amaphoyisa etholakala. Ngibona phela banomsebenzi ukuthi bahambe bobheka ukuthi ama-drugs adayiswa kuphi. Uma kukhona umuntu one-information ngomuntu odayisa ama-drugs apha eNingizimu Afrika, uyahamba uyireporta emapoliseni kuyona azokwenza ama-investigation. Umeya wedolobha akakwazi i-investigation. And then amaphoyisa, umsebenzi wamaphoyisa lowo ukuthi benze uphenyo bambophe lo muntu okufanele bambophe. Engathi ufuna ukwenza umsebenzi wamaphoyisa nje nawe. No, ungakwazi ukuthi uwenze mawuthanda. Thank you very much. Sayina uhambe hayi ukhuluma. Sesayisana bakothi memorandum. Ningipho umzuzwana nje. Deputy Minister, before you sign. Imani ke guys. Lapha ngwami ngime no Deputy Minister. Oh, wambalekela manje. Oh, all right. Open the foot. Why is the campus area still dead? The president said today is a normal working day. Why is the camping? The camping where the Malawans were camping, why is it still dead? It's still what? Dead. Anguzuzini. Ihlakala phela statements sikaMongameli. Umongameli uthe today is a normal working day. But lapho ama-Malawans bebashala khona. 7 days, it's still dead. Why are the municipalities not working? Ngizama uku-understand ukuthi Why is the municipality not cleaning the place? leli abashili. Ngizoclean indawo ufuna ukwalekelela yini? Ngiyafuna amavolontiya eNingizimu Afrika yadingakalile. Singajabula ube ingxenye yabo. No, kuzokwenzeka lokho. Kuzokwenzeka lokho, ayikho inkinga. Has the process of e-transportation been completed? Was the process of them being transported to Limpopo been successful? Hayi bengabazana ukuthi bakhona. Ngibona mina sebela. Ngezwe nje kuthiwa abale beshawuthi bawu-75, ngezwe sebu-3,200, ngezwe sebu-5,000. Ha, even ngalokho ngagcina ngiluze Have account. you never been to the site there? Huh? Have you never been to the site? Awusakusho ukuthi wena ongazange ube site ngoba ngabe ngibonile ubukade uyekhona kule site. Okay, angifuna uphendule lamaphoyisa. Lungile kuzosayina kuzosayina. Silizwe walombango lana ke uDeputy Minister wakaKhokta okuyibona abaphethe lento
yomhlaba nama-spaza shops. Okubalulekile ukuthi uma ungena amaphepha kufanele ukusebenzisa finishing Ubani? Okay. Yes, ngizamthola la ukuthi umukele kanjani okwenzekile namhlanje kwimasha leyo ukuthi kunenzekile imasha kade indeyile ngamuvi kade yamenyezelwa maningi nama resources afakiwe kuyona la isiyenzekile manje uthi ne-election yakho. Well, i-match bahlabe inhlabolide ngokuthula and iloko vese bekade kulindelekile weshilo lo uyena obaholayo uNgobese Zuma ukuthi ama-match yabo azoba peaceful wakusho futhi noMphakela uMthakathi ukuthi i-match izoba peaceful. Indeed the match was peaceful. So ke lokho ukhombisa ukuthi nabo sebahlonipha ilungelo lomunye umuntu ongena ingxenye yematch ukuthi naye unayo ingxenye ukuthi angabi ingxenye yematch. So lokho sakuthakasela iNingizimu Afrika ukumajorisha kwedemocracy yethu. Ikuphi kulindele manje ukubheka phambili ngabe kusakhona ukuqapha ukuzoqhubeka kwenzeke njengoba sazi kade etshalwa kwaphoyisa iy'ndawo eningi ezahlukahlukene ngazoqhubeka nibe cautious. No, uqapha amaphoyisa aqashela ukuthi aqaphe lapha eNingizimu Afrika and kakhulukazi isonke lesimo sesiqalile we are on high alert. Okubalekile ukuthi phela ma uphuma eNingizimu Afrika ngoba undocumented awuvele nje uphume kumele siprocess ukuze sibone ukuthi awekho namacala ofunakala la wona and ngaphambi kokuthi ke uphumele ngaphandle kwelizwe. So uqapha nje bekulokhona ngasonke isikhathi ngoba siqapha ukuthi abantu bangabalekeli amacala asebewenzile lapha eNingizimu Afrika. Kanjalo nabantu abaphumayo eNingizimu Afrika bangaphumi nezinto engafani ngabe baphuma nazo. Phuma nje nento yakho oyisebenzele oyithenga ngemali yakho ungathi ususemngcwaleni uselizwakala ukuthi uphume nento ebengafanele uphume nayo lapha eNingizimu Afrika. Okunye uqapha lokho okhona. Okwesithathu ukuthi ke wonke umuntu ohambayo nosalayo bonke basale bephephile. So lo uqapha ke okhona eNingizimu Afrika which is ongoing. Sibona abantu benqaba la ukuthi umeya address la kubona ngabe into oyithatha kanjani leyo? No, yabona la bantu bakhuluma ngokuthi umeya ubizwa ukuthi azokwamukela i-memorandum and they've accepted ukuthi imeya izokwamukela i-memorandum ukuze ikwazi ukuthi idlulise ey'khulwini ezilandelayo. Mase sebanikeza ithuba-ke ngoba phela inkundla yabo le ukuthi basine badedelane nathi sisakhula inkundla enjena sasingayisherishi namuntu wawusina nje wedwa nje utshakadule enkundleni yakho lo ozokwamukela i-memorandum asane nje amukela i-memorandum bese yayithatha ahambe. Emveni kokuthi-ke sekwenzakale lokho seniyahlangana-ke nabo-ke senibheka-ke ngoba bakhona umhlangano bakhona to go through the issues that have been actually identified. So kusetshenzwa kanjalo nje makunama-match awukwazi uwabona ngaphambilini uwabona njalo kusetshenzwa njalo. Ngasime kancane ngicela ofuna ukwenza interview into engizenzayo angiyithunywa ngiyayikhethela ngiyindoda. Uyabona njengoba ngasukumela izwe ngimncane kuze kube namhlanje abanye bangibona lapha ngoba sengilekelela uMangobese sekuyimabazi ubuso bami ubokuhlehla ubuyele ku2016 2017 uyofunda ama-post kaTshatha ukuthi uTshatha wayibhala thini mayikhuluma ngami. Abantu bengakangazi angifiki mina nokusebenzela umphakathi angifiki futhi nokuxovwa angixoveki angithengeki ayikho imali elingana nobudoda bami angeke zibe khona. Wonke umuntu ofuna ukunginika imali ehamba nombandela ngiyayibonga. Umuntu onginika imali yokuthi angihambe nezinsizwa ngiyokwenza umsebenzi othile somewhere ngiyayemukela. Kodwa make yaba nombandela wathiwa kuyenza ukuthi ngaleyo mali angibe ngisayithatha ke leyo mali. Hayi namhlanje sukela ngimncane kabi.
Niyabona udadewethu mangobe sengingomunye wabantu abasuka kwaNongoma ngeyami imali njalo mayebize imatch ngize la. Le ndoda iyahlupha, le ndoda leyana. Ukhona umuntu ohlala ethatha impepho yakubo nje ezoyishisela bonke abantu. Kanti impepha kuyona Ndabadaba lapha estage ukhulume ngalabo abakhuluma ngokuthi kunoqhekeko olukhona phakathi kwakho noSuja into engani kubalekile ukuthi ukhulume ngalelo daba. No, kubalulekile because abantu abazi thina ukuthi sikhuluma kangaki ngosuku. Abantu abazi ukuthi mina nginguqala insizweni ezafika zizobe seJacinta eyisuka eZululand. So angikwazi ukusuka eZululand ngizoseka umuntu ngimseka unyaka wonke abantu bengekho ukuthi abantu babengekho abantu babengameseka uJacinta wayesekwa abantu besifazane nabantu abesilisa abafiwe. So angikwazi ukumeseka unyaka wonke ebese ukuthi mangabe unyaka sekukuhle sekunje bese kuthiwa ngimeseki. Umsebenzi usukhulile, izwe likhulu, asikwazi ukuhlala sindawonye. Futhi uJacinta unkosikazi womuntu, abantu abangakulindeli ukuthi mina ngihlale ngeseduze kwakhe. Akufanele ngesizulu angikwazi ukwenza lokho. Phinde wakhuluma nange-press briefing ozoyibiza. Sasa i-press briefing izobila eGugudlamini Park ekuseni kusasa. Kusukela ngabo 1 to 3 o'clock kusasa. Ubasitshela kabuhlungu izobe imayelana nani? Izobe imayelana nokubuka emuva uhambe sesilambile ufika kwi-deadline ngoba niyazi ukuthi i-deadline yanqunywa yimina sizobe sesiyasho-ke ukuthi kusuka la kuyiwaphi phambili. Wena uthi wenzani ngeke nisuke izwe lingaka ngoba phela umuntu uzokhuluma umuntu nikuthatha kushoyo noma ningakuthathi kodwa singathi sesila bese sehlukana phakathi. Angikhulumeli umuntu njalo. Okay, hayi sengimzwile. Hayi sengimzwile. Sengimzwile bafowethu, sengimzwile. Besitsheliweke kodwa nje kukhona nje nesandla engisibonayo lo oqala ukumemeza kuqala. Besitsheliwe ngabantu bepolitiki abeza la sithi sihlangene thina singosopolitiki abehlukene. Thina sibambene ngezandla. Bona beze bezofuqa eyabi agenda eceleni. Cela lokho ke singakwenzi kodwa ke angizili ukuzokhulumela abantu la ngizoyikhulumela mina. Wengane zakwethu ngicela uqale ngidlulise mina okukhulu ukuthokoza kusisa uMangobese. Mqungebe ngiyabonga dadewethu. Abantu bayazama ke ngabo. Kodintoni bezinsiza. Haya kama polisa. Kodintoni